Ngibingelele abapristi bonke abakhona ngaphakathi. Amen. Bese ngibingelela ibandla lonke bazalwane. Kusho namuhla ukuthi uNkulunkulu uyanithanda. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu wasithanda. Saba ngabakhethekile ebusweni bakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kuyinyanga nje yabomake, kuyavuka ngaphakathi kimi. Kuthi nami ngibe yomama. Lo mama loya. Lawo mama laba baba nesmile. Noma ngabe isimo sinzima. Kodwa umama ngaliyimbokodo. Bakhona ukubekezela. Omama yingane zezwe. uNkulunkulu wasenza saba izimbali siyaqhakaza. Amen bazalwane. Kufuneka ke bese lezenzo ziyaqhakaza. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Angimboni ofana naye. Angiboni futhi awuhlukanisa naye. Angiboni ukuthi mhlawumbe angasuka kuye bemayaphi bazalwane. Yena uyisiphephelo sempilo yami. Uyisiqalo nesiphetho sempilo yami. Ube wena awungenathi. Ngizocela SG azivulele incwadi lapha kuZaga 31 verse 8. Ube wena awungenathi.
Izaga 31:8 funzeka ngalena ndlela. Ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Kepha owesifazane owesaba uJehova uyakudunyiswa. Amen. Ithi le ncwadi ubuhle buyize nokubukeka kuyinkohliso. Kodwa owesifazane omesabayo uJehova uyakudunyiswa. Ngicela ukukhuluma nowesifazane namuhla ukuthi ubuhle bakho buyize nokubukeka kuyinkohliso. Kodwa nje kufuneka ufuna wesabe uJehova ukuze uzodunyiswa. Amen. Ebudineni kwakho konke kufuna udunyiswa. Kufuna umesabe uJehova. Funa sihambeni ngobuqotho evangelini bazalwane. Asibeni la ingokodo ezingasimagamade. Sibele ingokodo ukuthi noma ngabe sefika isikhathi sobunzima ayazi indawo yakhe bazalwane. Singomama ke sihamba sithwele. Sinezinto sihamba sithwele kakhulu. Sithwele emakhaya, sithwele emsebenzini esisebenza kuyo. Sithwele even ey'nkonzweni esikhonza kuyo. Kodwa nje ithi namuhla wesifazane ubuhle nokubukeka kuyize. Kodwa wesifazane umesaba uJehova uyakudunyiswa. Amen. Ngikhumbule amazwi lapho bekukhona khona owesifazane bathi wayesegule iminyaka itholakala lapha kuLuke 8 verse uqale lapha kuverse 41. Ithi bekuna wesifazane wayesegule iminyaka 12. Bathi bekunendoda ethiwa uMagulu igama layo. Bathi umabeza ukuthi uJesu ukhona uJesu yes. Yagijima ithi langazelela ukuyokhala. Ikhalela indodakazi yayo esegule iminyaka 12. Inesifo somoya. Cabanga ke bazalwane. Kodwa nje ngithola ukuthi yathi uma ifika yayigiqa ezinyaweni zikaJesu yamtshela athi indodakazi yami seyigulile ngicela ungikhuleke uyoyikhulekisa. Ngenxa yokuthi bekunesixuku bekuphithizela vele bekubhizi bazalwane. Ngathi sengiyabona ngalowo mzuzu. Ngathi sengiyabona lo wesifazane owakunguye owayehluphekile ngaphakathi. Wabona ngathi uyabambeleleka. Wathi hayi mina ngikhathali ukuthi izwe lizothini. Angisabi kwalokho engiyiko. Ugula kwamanye amahloni na. Wagijima wafika wayigiqiza. Wayigiqiza phambi kwesixuku. Ngoba wayengakhona ukuthi uyofinyelela kangakanani. Kodwa njengoba nalokho kumele ngithinte umaphetho wezingubo zakhe. Uzawuphila. Nangempela wathinta umaphetho wathi uJesu hayibo. Ngathi khona awuthintile ngiyezwa amandla ayaphela. Kukhona awuthintile bathi Nkosi lesixuku. Usho kanjani ukuthi kunomuntu okuthintile? Ngoba vele kuyaphithizela kulesixuku. Wathi hayibo ngiyezwa amandla ayangiphelela yangishiya. Kukhona omthintile. Lo wesifazane akazange abe la amahloni. Wavela bazana ukuthi Nkosi yimi ngikuthintile. Walanda inkinga yakhe. Walanda isifo sakhe. Sinezifo ke nathi sihamba sinezifo nje esinamahloni nazo kuyiveza. Kodwa nje ngithola ukumangala ukuthi lo wesifazane akabanga nendaba ukuthi sekunesikhathi esingakanani ngigulile. Wathi nje noma ngabe izwe lingathini noma bangangibona kulesimo enkuso awunandaba kodwa ngithemba lami namuhla. Lithi nje kumele ngithinte lo mephetho wezingubo zakhe ngizophila. Nangempela kwaba kanjani asihlale njalo ethembeni. Asibena abesifazane ithi ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Kepha owesifazane omesabayo uJehova uyakudunyiswa. Masimdumiseni bazalwane ngicela nje ukusho namuhla ukuthi masimdumiseni uNkulunkulu